Iy'nhlanga ney'nhlangana sey'ndaweni lapho kuthe khona kufinyelela khona lolu hlelo. Ngiyabingelela, igama lami nginguSithembiso NgingwaKaNdlozi. Wembukelo ezemidlalo zimi kanje. I-Kaizer Chiefs inenebula amaZulu ngamagoli 3-1 emdlalweni obuseMoses Mabhida namhlanje kusihlwa. Esombeni sokuqala uChivarivo oluvalele enethini ngomzuzu ka-21. Akuphelanga ngisho nemizuzu 18 uSireno waphinde waluvalela phakathi enethini ngomzuzu ka-14. Kanti kuthe ngomzuzu ka-23 uMiguel uzithole esethubeni elihle naye waphinde waluvalela phakathi enethini ngomzuzu ka-23. Lo mdlalo uye ku-halftime ngamagoli 3-0. Kuthe esiwombeni sesibili amaZulu akore igoli lokubika ekhaya ngomzuzu ka-47 livalelwe enethini ngu-Igodora esombeni sesibili. Lo mdlalo uphele ngamagoli 3-1. Impofana esihlezi ku-number 4 kwi-log table ye-Betway Premiership, kanti amaZulu asidonsela amanzi ngomsele njengoba zibeke emsileni kwi-log table kunombolo 15. Umdlalo olandelayo we-Kaizer Chiefs ungomgqibelo ziwu-28 September lapho uzobhekana khona noMpetha iMamelodi Sundowns e-FNB Stadium ngo-3 emini. Mbukeli, bekuzonake lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sengiphuma kanje. Sale kahle.